yabona uhlanya ke kuthiwe uyinhlanhla kwaSulu Yeah. yabona uhlanya manje kulimkhombile umuntu uthi akalungile Yeah. akalungile ngempela uthula sizwe akalungile kwangafanele abuyele esikhundleni sokuba undunankulu Yeah. kaSulu ngakho ke ngisho ngonyama yethu kuyomela ihamba isilalele. Hello everyone, hope right ukulakulwamba kahle. Ungizwe Mchunu seshiye angalazi kwindonankulu yakwaZulu Natal uThula Sizwe Buthelezi. Uze washo nokukhulu wathi kwakungamele ukuthi abuyele esihlalweni sokuba indonankulu yakwaZulu Natal ngoba isihlalo siyemshisa uyahluleka ukusebenzela abantu bakaZulu kunokuthi asebenzele abantu bakaZulu uyawuxova uZulu uyawona uZulu. Zambeni ke somlalela ukuthi uthini kahle kahle Ungizwe Mchunu uma uthi uyaqala ukufika la, please make sure ukuthi ushiya usubscribe ukuze ungeke phela uzophuthelwe ama-video afana nalawo. Ashone khona ngingamoshela isikhathi sakho ngoba uyangazi ukuthi angithandi ukungamoshela isikhathi sakho. Therefore ngithi ke mina umfundisi Thula Sizwe kade ngayisho mina yabona into yabatshazwa uhlanya yabona uhlanya ke kuthiwe uyinhlanhla kwaSulu yabona uhlanya manje kulimkhombile umuntu uthi akalungile akalungile ngempela uThula Sizwe akalungile kwangafanele abuyele esikhundleni sokuba undunankulu kaSulu ngakho ke ngisho ngonyama yethu kuyomela ihamba isilalele ekuthenini vele abanikazi besihlalo abantu abaseduzane kwesihlalo ababukayo ukuthi kwenzakalani izenzo zakhe nangendlela ayiphethe ngayo ungayifanisa nomfazi ofebileyo umfazi ofebileyo akakulula ukuthi umxolele uze wembatha ingubo yedwa na usuku nosuku kepha ubekwa lapha nje aqhubeke nezinto aqhubeka nazo zegceke ngoba akalahlwa ngakho ke naye uThula Sizwe akenzi kahle uzamile uxova yonke into lezincwadi boyibone phithisa nje egcwele lapha iphithisa egcwele lapha nje uyiThula Sizwe njengoba bethu bengazazi uyasazi uxova indlunkulu uxova uZulu namanje ke lento oyenzayo ke mfana wami ngiyakutshela mina ngiyakutshela mina ngizokucela umuntu mina ukutshela iqiniso lonke neqiniso lodwa Thula Sizwe uyabheda ubulela uZulu ubulela uhulumeni wakwaZulu Natal ubulele isihlalo esikhulu esihlonishwayo esahlala umntwana ophinda angene ukuba undunankulu kaZulu uphusha i-political agenda. You are very good as a politician but not as a prime minister of the Zulu nation as well as a member of the royal household because unolimo olupovayo mina kade ngasho ukuthi mina ngwesabi angizokucela kumuntu uyasibhedela mina nophakela umthakathi ngithi mina niyahlupa ngoba nina nifananise nomuntu yalokelele ngizobhaskithi ethi khona kuphethe kanti ubhaskithi awusenalutho kade inkukhu zidlula umgagazo sekusinda zobhaskithi uthula kusobhaskithi mahala aniphethe abantu nina uncontrol the narrative nina uncontrol the loot and control la lezi insizwe isemahostela bonke abantu abaconcerned abafana nathi abanegapho njengathi so ijomba ngenhla kwayinduna lezo kwayinduna lezo uma zingahambisani nesimo sokuba ngoba nathi sinamalungelo as ama South African citizen ayikho induna engakuvimba elungolweni lakho njenge South African citizen ilokuthi landela umthetho ucela ukuthi uyahlopheka ikusiza ngani ngithi siyahola zona namakhosi ayahola msana ukudlala ngathi bafowethu njengamanje wonke umuntu weSouth Africa akasukume alwele izwe lakhe akhohlwe imphongolo le. Okay everyone, sizibambelana okwamanje. Comment down below nake wena umbono wakho ngalolu daba. Ushubile kwaZulu Natal, kushubile kwaZulu. Athi ke sivala la i-video namhlanje sibuya unqi. I really hope to enjoy i-video namhlanje. If you enjoy it, make sure ukuthi smash lo like button, uphinde smash nalo subscribe button, and mina ke I will see you in the next video. Bye.